sistera. Hawu bhuti awusangitshela ukuthi uhambe kanjani ebhenki uku-Europa la kusebenza khona uSithe? Wena ubunamanga ngalo Sithe wakho. Benginamanga ukuthini ngoba ngithe mina hamba ufike umfuna imali umsabisi uzokunika. Wena udadewethu kodwa ufuna ungibulalisa. Ngithi lo Sithe wakho uvela wafonela amaphoyisa lapha cishe ngaboshwa. Hayi nami kushuthi ngaba nebhadi nje ukuba nobhuti wesilima njengawe. Sengiyisilima manje yazi ngavele ngimtshela uSibari ukuthi ubungithume wena ukuthi ngiyomrobha ebhenki la sebenza khona. Hawe ma bhuti usufuna ukuyincencela ngegama lami kuSithe? Usaqhubeka nokudelela manje ukuthi ngiyayincengela ngoba phela unenkani lo Sithe wakho ngihluleke noma ngithi ngiyibiza ngoMotsepe noZuma noMalema bengisazoyibiza ngoRamaphosa wafonela amaphoyisa. Hawe ma bese yaphika-ke mangithi wesilima ungayibiza kanjani ngabantu abadumile abaziyo naye uSithe ukuthi banjani? Sisi wami uyangiphazamisa ngisayihlalele kamnandi nentombi yami kodwa nje uSithe ngizomtshela yonke imikhuba yakho. Hawe ma ungakwenzi lokho. Stories of Nobhuti.